Uya ukuthi masimthabalanga samqoqa ngoba simthande uvuma ufikele semali ngokwasho phakathi. Ngamza kwethu usekhulumile umthitheli wami umlawuli wami emabuthweni umpokandabandaba angikwazi ukuthi ngibe ngisalula kade kodwa ngizobeka into eyimbili ngamza kwethu kuphela bese sithethela abanye kodwa ngithema ngithi hlala lapha ngasemnyango ngiyibonile imeya yala emzwabantu umfowethu lapho emanzini siyathubeka emanzini ukuthi usondele phakathi kwabantu nabaphathi bamaphoyisa njengoba la siphambi kwenkantolo okubalekile ke ukuthi abaholi uma indlebe yabo izwa besondela noma ngabe abanathi noma bazosilalela kodwa kuba khona kwabo khombisa bawubona ukuthi umkhumbi uyanyakaza. Ngifuna ke ukucacisa ngokungahlonisi ukuthi ngempela inkinga enkulu la eHarding hayi la eHarding kuphela emzimkhulu ikhona inkinga enkulu nase Kokstad inkinga enkulu ngoba kwaziwa ukuthi lamadolobha lawa awanabo abantu abakwazi ukusukuma njengofela emntwini bawamele leyo nto lecala limshele hlobo futhi angazi-ke ngoba umuntu omubi kangaka awumbulelelani umuntu emubi kangaka umuntu azawohlekisa abantu basemakhazeni beyibuka isiyiyekile hayi ningayenzi leyo nto bafowethu kodwa engikuqaphelile la eHarding abaphathi lapha abathe bangabaphathi lapha into engayithandanga i-attitude yabo kodwa ukubeka uvo nombono kwabo khona engikuzwile ukuthi izinto mhlawumbe behleleke ngendlela ethize kodwa babonakalile bona ukuthi mhlawumbe indlebe yabo befuna ukuthi igcine ilawula ukuthi leli langa lenzeke nini ngoba nini bayaphazamiseka. Umuntu osathi khonto emphazamisayo kule besibhekene nayo ukuhamba kwamagwelekwele bakwethu ushuthi lo muntu akuyena eSouth Africa. Yebo. Sonke siphazamisekile ngamgcina nini umuntu esifazane enqunu njengoba ngithi lapha. Ukathi umnandi ngathi nganyuka nje ngaphethe ngamahosha. Kumnandi umndeni noma ngiwazi nengane egula izisinde engingayibonanga. Njengoba ngizele kangaka nje. Ngizala njalo ngoLwesihlanu ngikhala njalo lo ngoLwesihlanu. Ngikuzwile kusama kuyiwele lami ukuthi nakho kwachamisela kule 2 years yabona kuphakela manje ngifuna azala uMashi and Mashi uzozala uMashi and Mashi manje ngathi kwethu okubalekile ukuthi siyacela ukuthi osomabhizinisi bala noma becabanga bangamagongo angakanani sicela ukuthi bawuyeka lo mqondo ngoba ngeke usebenze ngempela thina singathatha izinsuku zohlala la futhi sibulalane amafuna sibulalane shayane amafuna shayane silungisela abantu baseHarding ukuthi basebenze kahle futhi kungene abantu abalayi eHarding kulawo mabhizinisi kodwa ukuthi uzothi imoto yakhe uzuyikhokhela wena ngenxa yokuthi thina silazi zomasha okhombisa wena isithutha esingayona ingxengxeni eNingizimu Afrika esingawubona umonakalo babangakanani abantu abaphazamiseka uyazi ukuthi ngisho ngapha kethu kwaZulu sasihlebela insizwa thina sazana nezinsizwa eziphethe amatekisi ekezingomkhabethu abakwachaba ekeyinsizwa noma vava ofaka sikhakhane nezinsizwa zazawogubethe bonke labo bantu hey basidonsa ngebhashe bathi hayi bafana sinani kulento eniyenzayo kodwa hayi abafana bethu abasakheshi ngendlela ejwayelekile besho kanje
Ize sibahleke sithi bese siqhubekani noma engadliwa imoto zethu ngoba silolizwe lwethu. Leyo nto leyo iyona ke the same attitude esidingayo la. Uma bafuna ukuba ama-boss bona la eHardini, i-wrong leyo nto leyo. Angeke siyimeleke leyo nto ngoba simila manje asisabi kufa. Kwahulumeni loyo nje uhlafuna ngagwinyi mayicabanga ungise lophakela umthakathi. Azisabi lokho ngempela hayisenza sengathi akusatshwa lutho nje. Yabo. Futhi niyazi kade sayiqala lokushikashika. Nango 2021 sanikhiphe endlini nigoyini. Into esingayifuni ke ukuthi ihlangane bese ngicekeza izitolo bese niza noma selenza ubunuke labo ubunuka bufuneki nezo kanza wethu. Igana njengamanje ithatha abantu bayo bayahamba nakusasa bayahamba okuyinto enhle cela siyishayele ihlombe igana bafowethu. Ayeye khanda wonke amazwe abukele kuyigana futhi bahamba bengabe besabuya. Abahambe besabuya eThobo. We will never miss them. Can they go? We will never miss you. You have killed our country, you have destroyed our country, we will never miss you. We will liberate our country on our own, and we will make sure that we invest in good practices. So we can never tolerate the nonsense of illegal immigrants in our country. Never and never again shall this country remain with the illegal immigrants to loot our country and to destroy our country on behalf of abantu ababenefitayo abala eNingizimu Afrika. Doesn't matter how much you benefit. Ushilo umpotho lapho ukuthi ngempela udla ubuthi. Nganza kwethu siyabonga kakhulu ngiyathanda nganza kwethu uNkulunkulu angigcine ngiyabonga kakhulu nengalo mthetho asiqhubekeni sisebenzisane kodwa kukho esingakwazi masifile noma siboshiwe neziqiniseko sokuthi when you are a soldier you see your own brother fall as a result of being defeated, take the spear and poke the enemies. Thathani umkhonto nikwazi izitha. Ningasikhaleli. Mina umuntu oqala mina othi ma efile akhala ngo-view once. Ngakusasa ngoba kunyakaza wonke umhlaba. Ngiyophenduka ngabe ingilozi yenza uqobo. Leli usoliphatha lophathwe yithina futhi. Ngoba lama mashela awasenza sibe fit for the country. I thank you, ngiyabonga.